Sanibonani Dumelang Majoro Bonjo mambo vipi? Into akibekela amazolo kule mpelasonto njengoba zizoba zidudulana ngebhola lezinyawo lapho kuzoba khona iqembu labaculi begospel, iqembu labaculi bekwaito negqomu, kube iqembu labaculi behip hop kanye neqembu labaculi bamaskandi. Le midlalo izobe idlalela eGauteng, kanti okunye okutholakalile ukuthi le midlalo izobonakaliswa kumabonakude uSABC Sports, yonke izobe isakazwa ngokuseqopheleni eliphezulu njengayo yonke imidlalo esiyaye siyibone, nesikushayela ihlombe kakhulu-ke lokhu ngoba kukhombisa ukuthi le midlalo iyathuthuka, iya phambili. Kwazise phela akukona ukuqala ikhona kodwa izoba isibuya ihlandla lesithathu kulonyaka lo. Nokho siyakujabulela ukuthi kulonyaka azibanga khona izikhalazo kangaka ohlangothini lukamaskandi, njengokujwayelekile ukuthi bekuvamise ukuthi kuye kube nezikhalazo kuthiwe abaculi abathile nabathile bashiywe leni bangafakwa ukuthi bebe yingxenye yale midlalo. Kubukeka ngazuthi kulonyaka lo abantu bakwazile ukwamukela ukuthi ngeke badlale bonke, kepha fanele kudedelwane kunikwane ithuba. Sifisela inhlanhla-ke impisi angathi zingadlala kahle ziphumelele.